Hayibo Ntomehle nini ngibalindile abafikile. Kodwa nayo nale meeting yakho ibizayo. Mina uyazi na ngingihambisana nale meeting yakho mina. Futhi ayikho into ezolunga la. Ngifuna ngimbuze usekuphi. Hawu kanti nikuphi? Nini ngifikile la kodwa ngiboni umuntu. Yana mina ngibona uzisazoyingena indaba zenze meeting. Futhi isikhathi siyangishaya khona la kumele ngikhona mina ngizokubona ntana nami shadi ne. Nginankinga ngizoza ngizohlangabeza ngiyabona lapho. Sawubona Ntomehle, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngiyaphila qasho wakhona. Sengifikile ufunani? Athi jude yakho sisi. Ntwana nakhuluma noma? Hayi. Kodwa sikho ke lapho. Ngoba ngifanele ngendaba ye-meeting. Userious nge-meeting? Ngempela. Halaleke Ntomehle, angeke ngilokhu ngincenga. Kuthi asibambe meeting sisi. Nangabe sesongiphakamisela izwi. Ungakhohlwa sesithi wonqingemile la. Hayi asikisi ke phela. Asambi meeting ayikho la. Hayi, ngathi sazoba nenkinga la. Vele baba bani abanye bayazi baba bakho nakimo amashazi bayeza basendleleni omashazi pho ayikho into ezolunga uma kuzoba khona omashazi ayikho into ezolunga uma khona uQueen Anne lena ngazi abe khona namhlanje futhi abomashazi mabajiki nisekapi phela mfuna ungibhaka angeke sisibhangi njengoba ngisho nje ukuthi uQueen Anne akekho nabo abashazi simele bejiki kumele kuyeke bavuke anginankinga ngiza manje ayelo ngathi bangibhenile hayi qasho awufanga something la ukuthi ngidrageke khana uzongithola kahle lutho anta ungithembile lubuye ukhumbule la ukuthi ngoba sihleli la sizizithe ngiyakwazi lokho angisile meeting ngibizele lokho ukuthi silungise izinto letha lawo letha lawo wakho hayi cha ukuthi umuntu akathembeki ke la awuyizwa sengenze ngakhohlwa uChess hayibo upama uCheese hayi uCheese Chess but abangafundanga oh uChess yes uChess Ishazi becela ungifonisa bethi ifoni yami ishaya ibread ufuna ufonele umashazi ngibabuze sebekuphi okay ke mina nabafonela babuze ukuthi bakuphi vele ne-airtime ikhona hello amashazi semgubhe ezikade simlindile yazi kade sale into yoqhudela nabo sikhukhukazi noma ntulwane kodwa sebefika onekuphi njengamanje sengifikile futhi la kubanjwa khona i-meeting so sengizobona ngani sengiqhamuka ayinake sesendleleni yaba ngifoni yakho yabo labantu sebesukule ngazi stadini manje Hayibo mashazi namanje lento awakayeki yokuxhaphaza abantu awuyazi nje khala sami isicathulo la ekhaya uyayenza ntwana action masuphethe zakho ya wazi mina utshalile insisa ukuthi seyilunga lethu oh yingakho esenenkani ephikisana nami angikhuluma bafeca anhla ephansi isikhathi asile hawu bafethu lalo sohlinilana noma kuzokhulunywa akakhulume losibizweni ethi ngoyesibizweni hayi ngathi sizoba nenkinga la lo maqasho fesizwe balahle bafeli le meeting ngibizele ukuthi ngizoxolisa kuko konke lokho engikwenzile oqala nje awusibingelele basibili uzosikhulumela udodile drama mashazi hayi ulaka Hayi awuthule nawe isilungu. wena uyakhohlwa ukuthi sikipaphe lodwa azi lento ngiyayibona ukuthi ngiyilunga ngoba abanye siyakhuluma abanye bayasiphikisa Mafuna kuyokimpi khohlwa qasho bethi ngiyakuzwa nami ngiyaxolisa kuwo konke engikwenzile singiyasamukela isicelo sakho solethuthula emphakathini udodile lento nikhuluma lento efuna yenze ufuna ngabujoyina amazinzi yabo leyo nto lento ngeke iyenzeke ke bani ngeke yenzeke leyo ukuthi kanjani ngincamela iqhubeke impi afedle lento sizele la ngathi ayisasebenzi ngcono umuntu avele kubo nanto bebe ngikuthembile susade ngesitho sethu qasho ngiyavumelana nalento buyisho yangijabulisa ukuze into iphuma emlomeni wakho Ntombela ayisuka udodile mazimzima sambeni
Umashazi, Vele bengazi uMashaza ngiyavumelana nalento. umashazi ngibekela kimi ngizomlungisa. Unankinga. Ngiyabonga ukuthi ugcina uvumile ngesicelo sami lesengisicela. Oh, anginankinga. Wengane lama ngisacela ungibone. Ukhuluma nami. Ukahle futhi ihaba ngisho wena impela. Awukhuluma usheshe uyangibona ngibhizi la. Yazi futhi amlabe ngithanda ukubonga ngasamkini. Ukungibonga. Yaqala ukuzwa leyo nto ungibonga ngayo. Ayazi nje selokhu ubuyile le emaplazini ushintsho seliyabonakala la ekhaya. Bona ubhizi ngecekela. Enye yezinto engifuna ukubongela yona leyo. Ayivele sobala lento ufuna ungibonga ngayo. Utami yazi ngivele ngabona ukuthi ngithengele nje ifoni uye uphatha lo skedlemba uphatha. Uthini wena? Ubiza umakhala kukunoma oskedlemba. Uyadlala yona. Buka le phone fresh. Fresh le phone yami. Le phone le ngiyithanda kabi, ithanda ukubhubha. Le phone yangithwala le ngingena phone. Wena uyadlala wena ngeke ngiyilahle mina le phone. Futhi ibuka into engikuphathele yona. Sithi ngiyabonga yeso ngiyabuya kodwa. Ay, unisisi lo skedlemba lo. Ubangcono umuntu usenefone entsha. Vele lo skedlemba sengufake la e-toilet, hayi. Dadwethu. Dadwethu. Dadwethu nayiphatha lezi zinto zenu. Hlabona ifoni yona nje lengaka. Awukhiphe lo skedlemba wakho ufaka ama-SIM card akho kule phone. Sulahla lento yakho ngoba usunefone entsha. Uyadlala sisi. Kade ngifakile e-toilet. Kade ngifakile e-toilet. Kanti ugijima nje wena uyofakana namafoni e-toilet. Phela nginefone entsha. Buka nginefone entsha. Hayi siyabongela-ke futhi into engikubonga ngayo le. Hawu ngiyabonga nganyamama ngiyabonga ukukhulu ongenzele kona ngiyabonga. Awu ngiyabonga. Manje futhi uphekile yini la endlini? Njengoba ngitshela nje ngenze yonke into ngathi bengazi ukuthi uzongijabulisa nje nayo namhlanje. Nami ngiyajabula-ke makunjalo athi ngiyobuya lesikhwama la endlini. Nginankinga siswamathi ngivule into yami entsha. Awu. Ayibo, ivulwa kanjani lento? Wesisa uzongilekelela la. Letha kuvulele futhi. Hayi futhi sengikwenzelile-ke iyadonsa. Hayi kumnandi makunjalo. Wophela izinto zamanje. Ayivula-ke futhi mina ngisayogcina. Hayi injabulo ume ngenhla. Ngisakhona ngisho nokukhipha ifoni yami engiyithengele yona. Yes, ye uzongikhama ubhuti uthi ngishudela ngizophuma uma eseqedile ukuyivula. Impela ngizenze njani ngoba phela lapho khona amaphilisi akusiyifoni esejabule kangaka. Yothi ngimbheke ukuthi wenzani la. Yo seyivulile engaphela-ke induku. Hayibo. Wenzalanga lana uthola amaphilisi kanti akukufuna. Wema nangeza nehalavu hawe. Vula la wena man. Vula wena man la vula. Vula. Ayavula wena la vula uzobonzola la.
Sigadlemba wami. Foni yami. Lona ngenza into ebuhlungu kanje ngizomthola. Yabo lo ngijwayela kabi. Halavu lo ngizomudla kabaza kanje. Ngizonuka igazi lehalavu leli. Ngochama ngoba lo ngizomva imasi nje. Kwenzala lo. Awona sisi kanene ushayela lapha. Bamshayi ulwela mina. Ubhuti wami ufuna ukungishaya lapha. Ukushaya ngaza lungu ekhona mina. Hayibo wena uzoyenzani kumncane kangaka? Ngana bamabusho lutho nje kodwa ngishaya impama endodeni. Hayi mawusho njalo kasambe sekuyi kodwa mina ngikuthela. La kungithembe usisa umphatha amazimzi. Asambe. Hayibo manje pho unala. Mfana omncane, mina ngimelwa ngihlonipheke kabi. Ungasuki la usuka khona uzoma lapha mngwami. Umtotovu ongako okhehla usha umuntu osifazana. Wena mfana, ubani umtotovu wekhehla? Nguzenzani? He, akumuntu azodelela ingane. Ukushaya wena. Shaya ulindeni. Emhlola yami ke le. Manje sikutshela sikuncenga. Hlukana ushaya umuntu osifazana. Ukuthi kanjani uzosakazeka baba? Mina abafana abaningisabisa nisho Ntsembeni. Balekile lokho. Indoda hlukana ushaya umuntu osifazana. Yabonini? Ngizodlala ebhuthi nge manje. Njengaye lo wena umkhulumelayo. Ulinga nje uthi into efana mina. Awu mosachaze nje. Thina usithusi. Indida senze njani? Emnyaka usisi noma senze ngendlela yethu. Enze ngendlela yenu. Hayibo, nabo abafana bentsha lo. Noma udela ngokubona. Bafana, azongisabisa. Ngimdala kabi mina kunayo. Kahle wena ufuna ukubona amazimzima ezifikele. Amazimzi. Amazimzima futhi ayithephi. Hayi, anisho nje kanjalo ayikhulile kanje umtete la utatwethu ngena endlini kukini la ngena wosi. Siyabonga nomzana. Kulungile izose ngingasihambela hayi. Unosala kahle sisungibize mayithinta. Hayibo, ihlola le. Ngiyaxolisa. Manje uthi nalo Sigadlemba wami ususetoilet. Njengoba ngisho ngiyaxolisa bekuyiprank le. Ayi usuzohamba usindela wona lamazimzima akhe ngingakwazi. Mabhuti yangixolela ngithi. Ya, ngiyaxolela. Shit. Bonga bhuti wami. Akunankinga dadewethu. Hey. Athi ngiqhubekeke mina la nokucenta la ngokushasha. Ngathi ngiyokamazi ngiyacabanga ukuthi kushoda wona wodwa.